Sanibonani, igama lami nginguNtodoli NgwakaNkosi. Right now kumhlonyana wami, it is the 4th of July 2026 and ngiyakhuliswa ekhaya kamalume. So njengoba nibona manje kunesiphithiphithi, kugcwele amatshitshi ayayilungiselela ukuthi siye esigangeni ukuyoshintsha. So ekuseni sivukile sayogeza ibomvu nempelesi zami esigangeni, bese sabuya. Mase ngibuya sesisadla bese ngihamba ngayowenza i-makeup. Mangibuya-ke nabo umalume bami sebeyangijabulela, bathi ngimuhle nabasekhaya and stuff. So njengamanje njengoba nibona amatshitshi ekhuphuka kanje ngomgwaqo, siya bayokuyoshintsha esigangeni and thina ezimpelesi nami umnini womcimbi siyotheza esigangeni. So sizobuya ney'nkuni sifike siy'beke ekhaya, bese mase ngifika ekhaya ngifaka isiphandla, bese ngingena ngifaka imvunulo yami yokuqala. Imvunulo yami yokuqala kuzoba iSwati, as ekhaya singamaSwati from my mother's side of the family. So kuzoba iSwati and nabomamami bazobe begqoke iSwati bonke. And then as like few hours pass, ngizoshintsha ngifake imvunulo enye yesiZulu egold. So actually there's no real meaning behind the gold imvunulo, but I just wanted to, you know, set a mark because angikhumbuli kuthiwa khona intombi yake yashintsha kawu-4 emcimbini, so kuzoqala ngami. Bese-ke masiqeda lapho ukugqoka imvunulo ngizoqoqa imali yonke, abantu bazofika bazongichoma imali, bachome ney'mpelesi-ke bese mase siqeda-ke